Sifinyelele kwanqingeje izingxoxo phakathi kweziphathimandla zeGautrain kanye nenyunyane ezisebenzi NUMSA. Kanti ke lokhu kungase kubangela ukuthi abagibeli basale dengwane cishe isonto lonke njengoba lenyunyane ihlongoza ukungenela isiteleka. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana noMduduzi Nkosi ongumxhumanisi kazwelonke weNUMSA. Mduduzi sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini nje. Siyabonga sasawona nabalaleli be-SABC News. Sacela ukuthi usichazisele kabanzi ukuthi yini efunekayo njengenyunyane impeleni ezifunayo kubasebenzi. Abasebenzi abangamalungu kaNUMSA laba sibamele siye saxoxisana noGautrain isikhathi eside sicale ngo-April solo siyakhuluma izingxoxo zafika kanqengeje njengoba sewushilo umsakazi. Kwaba sekuba ukuthi siya CCMA umxazululi sahluleka nalapho la sesikhona manje ukuthi sixoxisana nabasebenzi ukuthi benze lokho kuthiwa i-balloting ngokusemthethweni ukuze if singavumelani nale nkampani ewu-BOC we-Gautrain kube ukuthi abasebenzi ba-exercise ilungelo labo elisemthethweni ukuthi bateleke. Ila sesikhona manje. Uma ngabe kuukuthi isebenzi igcina ngokuteleka ungangakanani umthelela ozodalwa isiteleka emkhakheni wezokuthutha esifundazweni eGauteng? Ungamkhulu kakhulu. Isizathu nje esizokwenza ukuthi abasebenzi kakhulu baye esitelekeni yilokho ukuthi iGautrain management yeGautrain ishintshe imithetho abasebenzi kade bayisebenzisa ukuthi bayakwazi ukuthi nangabe baya emsebenzini kumbe nabashayisa basebenzise sona lesitimela abasebenza kusona. Manje inkinga ukuthi uthe uGautrain no management wakhe sebazokhokha ke abasebenzi ukuthi nangabe umsebenzi aya emsebenzini kufanele akhokhe nangabe usebenzisa iGautrain. Nangabe umsebenzi asashayisile asekabuyela ekhaya kufanele akhokhe nangabe uzosebenzisa iGautrain. Iyona ke into eyinkinga kakhulu leyo. So i-impact izoba ikhona, izoba inkulu ngoba iGautrain siyazi nje ukuthi iGautrain iyahamba in 15 minutes, in 30 minutes. So abagibeli bazothola kunzima kakhulu ukuthi baye la abasebenzela ngakhona nokuya emakhaya. Mfowethu Nkosi, ingabe nihlela ukuthi inhlangano nini futhi nomqashi niyinyunyana? Thina siyinyunyana bese sicelile simbhalele nje umqashi sathi thina akubuyelwe etafuleni. Sacela ukuthi siphinde sixoxisane besalinda ukuthi asiphendule kumqashi ngoba siyibhalele yoncwadi ngalosine last week. Besalinda ukuthi asiphendule. Ngaphandle kokuthi asiphendule ke mhlawumbe kuzosho vele ukuthi abasebenzi fanele bateleke. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje mini. Lokho bekuMduduzi Nkosi ongumxhumanisi kazwelonke weNUMSA kanti ke besibheka udaba lesiteleka esihlongozwayo seyitimela empeleni sezitimela iGautrain.